Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soapy Stories and namhlanje sikhuluma ngomkhokha. Awu, hayi guys, finally ukhulekani usebuyile ekhaya ke kade yobhabhatiswa ke izolo as umjudiya woqobo sezosebenza ngenomfowabo uzamcolo. Simbonile guys ongena emanzini bembuza ukuthi akukhona afuna ushintshe afuna ukulenza wathi cha ngibhabhatiseni mina sengiwumjudiya. Hawu guys, wakhuphuka intaba ephethe isicephu sakhe ethandaza kumvelasi. Ayikho into ekhomba ukuthi ke uke waba umKristu wenkosi yami ukhulekani guys. Kanti amaKristu ke awayijabuleli kahle le storyline lesi ngoba abone ngazuthi ke athi dicelela phansi inkolo yobuKristu and siphakamisa umuntu over ke uJesu Kristu. La social media ke abantu bazokwathi unganameli lolu shintsho, abanye bethi umvelase engazi uthi unomhobho lo guys. Why abengayekelanga ke ukhulekani to coexist with uSiphamandla in their different beliefs? Abanye bethi ke they were enjoying ukuthi ke ukhulekani was very stubborn with Christianity, beyibeliever lento kade eyibeliever and bimsebenzela. Kodwa ke guys kuphelile konke ke lokho ke uSiphamandla ke guys noma ke ukhulekani didn't notify umfundisi wakhe ngokushona ngoba phela ukhulekani beshonile guys. Wayevuka ngale sebona ubaba wakhe emtshela ukuthi ke into ezomenza ukuthi aphile ukuthi ahamba yoba ke umjudiya noyikhona ke akwenzile. So guys niyazi ukuthi bekufanele ahambe ephesheya kwezilwandla yoshumayela, asazi kuzokwenzakalani ngemali bikhokhiwe abahleli ke bomcimbi noma benkonzo. Kodwa ke nje ukhulekani guys uzoba committed kubujudiya manje. uSiphamandla bathi ke uzomnika a new role lapha na ke bandleni ke lamajudiya. Akapasobheka uNdlovu guys, uNdlovu akapasobhe ngayo yonke ke indlela ngoba ke manje umvelase usezoba namandla kakhulu ke manje. If uSiphamandla bekangakwazi ukumbona uNdlovu ukuthi uyinyoka, ukhulekani uzombona. And ke guys asazi ukuthi ifuture ke kaNdlovu ke izoma kanjani. But ke guys angazi ukuthi ke wena njengombukeli, how would you like to see the story unfolding? Are you happy with all the changes asebewenzile laphana ke kumkhokha? Yeah, do leave your comment below and share your opinion. Bye.